njengoba ngimile ngeke ngize ngitshele into eziningi engiphuma kuzona ngoba mhlawumbe ungaphuma ubaleke uze usabe mengingaxoxela kodwa ngifuna ukukutshela kona ukuthi nje ngangiyisona esibi ngangingafanelekile nokubizwa ngomntwana kaNkulunkulu izinto engangizenza zayisabeka ngingazani noNkulunkulu engekho uJesu kodwa msukwane kushunyayelwa izwi kufika uJesu uJesu wafika washintsha into ekwathiwa ngeke iphinde ishintshe. Haleluya. Mina impilo ngiphuma kuyona njengoba ngisho ngithi ungabamba umlomo. uJesu ufike sekuphela ithemba. Ufike nami sengidelile sengilinda into eyodwa nje usuku lokufa. Ngoba ngase ngibona ukuthi impilo yami ngeke isaya ndawo. Ngase ngiyinto ongahlangana nayo emgaqweni uyikhombe ngeminwe emhlanje uthi yilokho. Amen. uJesu wafika kunjalo abazali sebedelile. Ngaxoshwa ngisho ekhaya ngayohlala emgaqweni iminyaka phansi kwama-bridge. Angikhulumi inganekwane ngikhuluma ngami. Mina I'm a product of rejection. Yokudelwa abantu ngidelo umphakathi ngidelwe yona yonke into ngisala ngedwa ukube nganginesibindi futhi angabe ngazibulala kodwa namhlanje ngubufakazi bokuthi uJesu mayefika uthatha into preaching ayibuyisele ekhaya. Haleluya. Amen. Asuse into from zero ayise to hero. Haleluya. Yilo Jesu engizokhuluma ngaye namhlanje. Lofika sekuvalwa amehlo sekuthiwa ngeke kusenzeka lutho afika sekuthiwa yife lento kodwa afika aqala okusha. Haleluya. Wafika kuleso simo uJesu empilweni yami ngiyiphara ngiphema iwunga ngihlala eChatsworth phansi kwebridge impilo yami isideliwe akwasekhaya basebekwenze konke ababekuthemba konke kwangayishintsha impilo yami. Kodwa ngufakazi ukuthi yini mina into eyashintsha impilo yami kwakhulunyiswa. Kwakhulunyiswa. Sebekwenzile ababekwenza imikhuba yakaMkhize bayenza yonke. Mina ngizalwa kaMkhize emabhinceni lapho thwena. Haleluya. Khona ke lengizalwa khona. uJesu wafika khona ke ebhinceni lakaMkhize lingazani noNkulunkulu ligcwele izinto zakaMkhize. Ngangkhona izinto zakaMkhize ngihlanya ngumkhize nje ongaphendiwe. Ubona ukuthi hayi ukhabazela ngempela ke lo uyibona ngisho ikhuluma uJesu wafika waqeda ukhabazela. Haleluya. Njengoba ngithi namhlanje ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe ingoba lento yakakhabazela angisayikharabhisi ngoba isebenza. Haleluya. Haleluya. uJesu njalo ke mayefika ufika aqeda ukuzaza aqeda ubuwena aqale phansi. Ngangigula nje ekhanda ngihlanya njengabo bonke abantu bakaMkhize abagulayo ngingathinto ngithi angiphethelwe kodwa kwafika uJesu. Wafika uJesu kunjalo wafika sekuhluleka ama-rehab kwahluleka amaphoyisa kwahluleka umphakathi. Nawazama amaphoyisa ukuze ngibazise azama ngangena ejele ngangivele ngibuye sengihlanya kakhulu. Ngangivele ngifike ejele ngithatha inombolo ngivele ngisangane ngibuye senginenombolo egcwele noMkhize. Awuyicabange nje inombolo isihambisana noMkhize kuvela kube uhlanya lwena. Kwafela wafika uJesu. Wafika ekhanda kugcwele yonke into ongayicabanga idakamizwa ngeke ngiyibale ngoba sasifika phambi kwami ngangisibheka. Angikhulumi ke ngotshwala. Utshwala ugrade 1 into engaqala kuyona leyo ngisafuna. Ngikhuluma ngaba. Haleluya. Haleluya. Ukuthi yabona umuntu ongangitshela ukuthi yena usahlula utshwala akwazi lutho wena ngendaba yotshwala siyikhuluma. Sikhuluma ngento enzima kabi thina utshwala saphuza sisayingane sisangena estagini. Safoma ngotshwala akutshwala into yokufoma into yengane. Yoqala ngayo musathi usaqala usaqaqela. Kale ukuphuza utshwala ke musuzi kodwa usile. Sadlula thina lapha.
senza konke sabonova savunywa sasatshwa endaweni elokishini lakandengesi engakhulela kulona bangafi lokishini konke ukuthi ngangingathani kwahluleka konke lokho Hallelujah. uJesu Jesus. kwakhulunywa izwi kwathiwa isigcina sihlale phakade kwathiwa kodwa indodana ihlala phakade kwathiwa uma indodana yomuntu inikhulula niyokuba ngabakhululekile impela Hallelujah. My Jesus. waze walishwa ngesilisi Lord. wathi when the Son of Man set you free you will be free indeed. Amen. Washo ukuthi ukhuluma lawo mazwi ukhuluma ngigqilazekile ngiboshiwe uyangitshela ukuthi ikhona into ekhululayo kathi mangicabanga ukuthi ngempela kona sekuzanyiwe konke ake ngizame ke nalento ekuthiwa iyakhuluma ngasiphakamisa isandla nginuka ngigqokophaqa banemboba abafaswe ngeincingo ugeza ngazi ngase ngineminyaka emingaki ngingagezi amanzi ngangiwaphuza mangomile kodwa ngangingawathele emzimbeni ngikhuluma ngabo. Hallelujah. Mangifika emgqomeni sasibanga nezi nje edrobheni yabona abapharokazi ngangena ngekhanda ngivele ngesiko emgqomeni. Hallelujah. Kodwa namhlanje ngane kwa Jesus. products of grace. Hallelujah. Yamazo uNkulunkulu etakula impilo yami. Ingawe nje ngithi angidlulela. Ngizoshumayela manje. Kukhulunyiwe nkathi bekusukela isonto ukukhulunywa kududuzwa ngizile ukuzoduduza ngizoshumayela. Amen. Ngizoshumayela ngoba ngiyazi abantu bangakhuluma wonke amazwi umuntu akanawo amazwi anele angaduduza umuntu. Hallelujah. Ingenjaziyo mina uJesu nje elithi iBhayibheli uyinduduze phelele. Noma ungalanda abantu abanjani ama-psychologist ngeke bawakhuluma amazwi angaphesha inceba kumuntu. Hallelujah. Thina soshumayela uJesu. Ngisho ngamnyisa kwi-counseling abantu abafundile leyo nto ayisebenzi ukuthi nje phela siyayivuma ngoba i-profession yabantu kodwa akekho umuntu ongavali isilonda senhliziyo ngaphandle kwaJesu. uJesu nje kuphela engifuna ukusho. Ngiyajabula ke uma ngwala ekhaya ngiyamazi umzalwane. Amen. Sikhonza naye kungawe nje ngeke ngikhuluma into eziningi ngithi incese mama duda unoJesu. Hallelujah. Usebenze waqeda. Yabona njengoba ehleli la nje uright. Usongabe uyamkhalisa nje umqalise phansi umxoxela indaba umbrasha unoJesu. Hallelujah. Seqedile. Sizoshumayela abazalwane. Ngicela silivule iBhayibheli. Ngiyajabula abazalwane bonke labo bagcwele la. Vele sokhuluma namakhono. Jesus. Imvuselelo nje leshuthi imvuselelo yamakhono. Amen. Lelo abazalwane asikho emngcwabeni sikwi-revival. Sizokhumbuzana ukuthi lolu suku lufikela noma ubani noma inini. Njengoba simka nje ngasi mhlambe kusasa mina. Sizokhumbuzana nje ukuthi imali isifica kumele lisifice sikuphi. Ngoba ziningi indawo ukufa la abantu okubaficela khona. Kodwa mawufunda incwadi iBhayibheli incwadi yesambulo lithi iBhayibheli babusisiwe laba bathi befa bafele enkosini. Lithi ngoba imisebenzi yabo iyakubalandela. Hallelujah. Okusho ukuthi blessing isibusiso sokuqala esokuthi imali ukufica lolu suku lokufica enkosini. Mase lithi kodwa noma ukhona enkosini imisebenzi yakho izokulandela. Asinandaba ukuthi usenkosini wenzani. Ngoba mase sifika lapha lithi iBhayibheli imisebenzi yodluliswa emlilweni khona umzalwane ukholwa waziwa ukhokha nethikithi. Masufika ezulwini nawo bengekho amathikithi la wena wakhokha emasontweni kobe kuveza imisebenzi. Hallelujah. Yebo ukuthambeka kumfundisi ukhokha inyanga zonke zethikithi wena ubuphila kanjani? Wenzeni usasemhlabeni ngoba yikho lento yethikithi bangixolela abawakhokhayo sokhuluma amaqiniso. Amen. Hallelujah. Jesus. Ngifuna ukuhamba la ngiyisole
Angifuni ukuhamba la ngiso. ukuthi kube. Ngathi sengishilo ukuthi I'm not a motivational speaker. I'm a preacher. Amen. Ngizile ukuzomotivate and umuntu mayeshumayela angisebenzi ngemajority yabantu. Ngisebenza ngokuthi uNkulunkulu kupha afuna kuzwakala. Imajority noma ingashona le. Mina ngizoma la. Glory. uNkulunkulu usivuse kahle kulezo ikhathi. Singabona labafundisi abafuna ukushayela izandla mabeshumayela bedukisa abantu. Ayikho promotion engizoyipromote. Ngizoshumayela uJesu. Hallelujah. Glory to Jesus. Ushashe wazi. Angiwaphethe amanzi. Angiphethe lutho, angiphethe vaseline. Angiphethe iwasho. Angiphethe lutho, ngiphethe igama. Hallelujah. Mabejelo nako sefathi. Hallelujah. Bakhona abamanzi mhlambe bahambe beadvertiser. Thina si-advertiser si-preacher uJesu bethe. And this is ukukhumbuza ukuthi futhi uyabuya. Hallelujah. Uyabuya lithi iBhayibheli mayebuya lithi bonke abafele enkosini lithi iBhayibheli bayovuka lithi thina siseleyo esiyobe siphila lithi siyonyuka siyohlangabeza inkosi sinyuke kanye nabo abantu abayobe besenkosini. Oh, hallelujah. Lithi vele emafini sibe sikhuphuka sihlwitha basaleke labo abangamfuni uJesu. Labe sasithi sishumayela bafuna ukusheba uJesu athi ngiyakholwa ngapha ngenza lokhu ngapha. La Jesu simshumayelayo akashedwa. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba lezinto zakho phenduka. Hallelujah. Glory to Jesus. Igama mawusazi ukuthi usazobuya uhambe uyobiza amanye. Leli gama linamandla lilodwa. Amen. Mawusalibhanqa namanye amagama usenkingeni. Namhlanje i-chance yokuthi uphenduke ubize lona lodwa. Hallelujah. John chapter 20. Sifundiswe sihlale phansi. John chapter 20. Elami ngeke ngisalivula ufunda kahle ngicela ngifundele uverse 27 funa iverse elilodwa esizokhuluma ngalo. Base siyahlukana. Siyafunda abazalwane. John isahluko 20. John chapter 20 iverse solifunda 27 verse 27. Yes. Wayesethi kuThomas, zisa lapha umunwe wakho. Yes. Ubone izandla zami. Yeah. Zisa isandla sakho. Yes. Usifake ohlangothini lwami. Yes. Ungabi ngongakholwayo kodwa okholwayo. Nayi into engifuna ukukhuluma ngayo ngicela ungiphindele la wasegcineni. Uthini uJesu uyaxwayisa la kuThomas. Ngicela uphinde. Amen. Ungabi ngonjani? Ungabi ngongakholwayo Kodwa ukonjani? kodwa okholwayo. Ngicela ukongizwe ke sesiqedile. Liyaphila uNkulunkulu wethu ongcwele izwi lakho. Ninamandla baba wethu onamandla wonke. Niyasiqondisa baba endleleni. Niyasilanda baba ekadukweni. Phinda baba ukusiza impilo zethu namandla. Khuluma baba ngalo uNkulunkulu wethu ongcwele. Thambisa baba inhliziyo zethu. Silamkele baba nasamini. Siyalamkela baba izwi lakho. Ngolilona lodwa baba eliyokwenza ukuba sibone uNkulunkulu wethu ongcwele. Thatha indawo yakho nencwadi yakho uyifihle baba singabuki yona kepha kuvela wena Kristu Jesu. Siyabonga baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha inkosi. Amen. Sengiqedile mina ukushumayela bazalwane. Sengiqedile ukushumayela. Lokho bengikusho bekuyintshumayelo. Izwi sesiyadlula kulona. Ayibonge igama lenkosi. Hallelujah. Basakhona abazalwane. Ngeke ngiyilande ibackground bazalwane ngoba isikhathi sami sincane ngifuna ushaya u12 sengihleli phansi. Ayibonge igama lenkosi. Ngicela nje ukuthi iqaphu noma u10 minutes sizwe lokhu uNkulunkulu afuna sikuzwe njengamanje. Ayibonge igama lika Jesu.
bengizoyilanda i-background ngiyayazi sengisho ukuthi makhona abahlaziyi abakhulu be-theory siyayazi siyenzile sama-graduate e-theory besizoyisho nje siyilande eqaleni leyaqala khona kodwa manje ngizoliletha ngendlela engahlelekile indlela yabavangeli ngoba sizovangela manje. Amen. Ukube sizokwenza i-theory bengizolifundisa nize ni-understand kodwa manje kufuneka ingene ngale ndlela ekufuneka ilethe ngayo. Alibongwe igama lenkosi. Amen. Lana-ke uJesu ukhuluma namazwi uwakhuluma noThomas owayeomunye wabafundi bakhe. Maye khuluma namazwi siyakhumbula uThomas ubeneminyaka ihambile noJesu. Masifunda incwadi kaMateyu chapter 10 lithi iBhayibheli uJesu wabanikeza amandla enikeza abafundi enza bayakwenza isimangaliso okusho ukuthi babephilisa abantu benza yonke into mawugula babekubeka izandla usini. noThomas ngicela ukumbala kuleyo 10 manje nayo into eyenzakalayo uJesu washo namazwi usebuye ethuneni uvuke ekufeni. Mabuya ethuneni uzomangazwa into yodwa ukuthi kukhona umuntu osehambe naye ibanga elide kodwa ngakhona. Yona-ke leso ikhuluma kukhona umuntu esengihambe naye ibanga elide kodwa ngakhona. Hey. Masibeka abantu izandla uyayibeka, masithandaza uyathandaza, makufasta uyafasta kodwa ngakhona. Akithi sisazokhuluma namakhono. Yebo. Angeke siyoku sithi sikhuluma nezoni ngoba sonke siyakhona. Hallelujah. Ngifuna ukubuza ukuthi wena njengoba ukhona uyakholwa ngempela yini? Sisazoyihluba, sisazoyihlakaza. Sisazoyihlakaza. Ngiyazi kwamanje basalahlekile usazoyihlakaza ukuthi why uJesu athi Thomas ufuna abe ngokholwayo angabi ngongakholwayo kodwa ebesho kumfundi wakhe umuntu okade ehamba naye benza naye imangaliso uThomas umuntu okwazi ukubeka izandla isishosha sisukuma kodwa kuzothiwa akakholwa. Egcineni nje sesisoza leso statement uThomas akakholwa uthi uJesu ungabiki ongakholwayo. Why uJesu asho leyo nto ingoba wayebuka ubungozi bomuntu ohamba noNkulunkulu engumlandeli engalona ikhono. Amen. Ngoba ibhlungu lento okuhamba noNkulunkulu ulandela ungakholwa ngoba akungekho ukukholwa kulula ukuthi mangiqhamuka namanzi wakholwa. Hey. Ngoba nomlandela yawumkhona. Khona. Manje ubuka ingozi ukuthi weThomas wena njengoba ungakholwa makufika inyanga introduce umuthi uzoyikhona. Hey. Kanti amakholwa asuka kanjani kuJesu? Into esusikholwa kuJesu sekuhamba iminyaka noNkulunkulu ingoba belingamkholwa. Yabona make wageja leyo kholo uhamba noNkulunkulu. Kuzofika abaprofeti ukufika izinyanga zikuprofete zithi wena unamadiki namandawo uhamba uyodla amagobongo. Uwadla ukhona unoJesu. Hey. Hallelujah. Wena uzoyikwathwasa mazoqhubeka ulandele kodwa ungakholwa. Jesus. Uthi weThomas angifuni ukukushiya ungakholwa. Thinta nazi izandla zami. Faka iminwe yakho la ngoba ngifuna ukukushiya uyikholwa. Hallelujah. Ngoba kuyingozi manje ngakushiya ungakholwa ngelinye ilanga sazothi uThomas nange phethe amanzi nange phethe uVaselina usewumpolofiti. Jesus. Not a prophet, polofiti. Wahlukene nalokho abaprofeti nabapolofiti. Amen. Khona umprofeti khona umpolofiti. Engazi echaza ukuthini lokho kopolofiti. Hallelujah. Mawuke wahamba noNkulunkulu ungakholwa. Ngelinye ilanga sozwa ukuthi ubekile hadi kwakho. Zishaya isiguqo kwaze kwasa. Usukhuluma emakhandleleni awusakhuluma iJesu. Amen. Kanti yini lokuyibiza ngekhono? Uliphathelene leliBhayibheli oliphathayo. Lalela bangifuna namhlanje lelo Bhayibheli mangakusebenzeni angolishisa ulandele into zakho. Ungaliphathi mawungeke uyenze imiyalelo yalo. Ngikhuluma nabantu abaphatha iBhayibheli, ngikhuluma nabashumayeli, ufunani ebaladini ubuphatha lencwadi. Amen. Hallelujah. Uyiphathelani namhlanje ngifuna uphuma uphendukile uyaphi ukuyohlongeza ngomeni uphethe iBhayibheli.
umthombo ngaphansi kodwa bayakhona. Hallelujah. Bahamba inyanga baphathe itabutaba baphinda baphathe negama leso sithi ayihlangani noma ungathi uyayihlanganisa ayihlangani. Hallelujah. Oh, phabazela. Noma ungathi uyayihlanganisa ayihlangani lezo zinto. Namhlanje ufuna uphuma nento eyodwa ukholwa igama noma ukholwa into zakho. Oh, hallelujah. Lento sihlangene namhlanje imvuselelo ichance yakho yokuzorepenta ukuthi wena indaba uhamba uyibiza ngekholwa kodwa emcimbini yabahlatsheliweyo uyatholakala. Uhamba udla imsamu lishiye phansi iBhayibheli ulandele umsamu noma shiya umsamu ulandele iBhayibheli. Decide ukuthi namhlanje kuphi wena ofuna ukwenza. Babazalwane sonikhuluma iqiniso. Ningixolela uNkulunkulu uvusa inhlanya nje into enganendaba. Eyivele ziyibeke njengoba injalo. Whether you take it noma uyayeka. I don't care. uJesu inkosi. uJesu inkosi akaguquki. Umini uyana yedwa. Ubukhosi bakhe akabusheri namanye amakhosi. Hallelujah. Amakhosi ayafa ashiyana nihlalo kufenye kubekwenye kodwa yena sakhe sipile. Today you choose where you submit. Namhlanje uzokhetha ukuthi wena yiphi inkosi osubmita kuyo. uNkulunkulu watshela abantwana bakwaIsrayeli sebephumile eGibhithe wathi ningazenzela abanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Wathi mina nguJehova uNkulunkulu wenu. Leli verse bahlezi belifunda kodwa balenzi. Hayi lo mfana siyambona nje ufuna sindiswe. Hayi angifuni usindiswe mina osindisiwe. Wena angifuni usindiswe. Ngifuna uye ukusheba. Kufuneka siuhlube nje udlube ekhasini sibe yikholwa elihlukanisayo. Ube yikholwa elikhethayo ukuthi lokho angikwenzi ungabi yikholwa eliwolo kwehlala yonke into ibhayisekile nasidumo kuyalenga nje. Amathiphethi amathiphothi imaki kuyalenga ukukhohlokhohla. Mase yikholwa wenza njalo. Alikho ikholwa elifana nebhayisekile lasidumo elihamba liqoqa nje yonke into liyaqoqa. Mase yikholwa makufika ivangeli uyahlukanisa. Amen. Leli ivangeli lifika libamba indoda libamba obaba abadala abefundisi bayeke lento ekuthiwa ukudetha babe noma khwapheni beshadile benamakhosikazi. Hallelujah. Bayachitha. Yesingisi bayachitha. Indoda echitha idinga uJesu. Umama ochitha idinga uJesu. Hallelujah. Angikhuluma kwentombazane eshitha abafana. So introduce leli gama namhlanje liqoqa intombi. Liqoqa isimilo sentombi, liqoqa isimilo sensizwa. Hallelujah. Hambe ufuna usipho noma ngeke. Hallelujah. Ihlale nje ingalo ziboshwe. Iqhenya komnsizwa bayi. Ngabe iqeqeza, insizwa eqeqezayo. Ivangeli ziyaboshwa inkalo. Hallelujah. Ngiyaza ukazwizwe ukuze kuthiwa uyanithanda woza nazo iphelele woza nazo kodwa mase ufikile ziyasala.
vele woza nazo ayisikuphinda nazo wosuma niki kodwa mawusufikile ziyasala. Masikhuluma ngoJesu sizongena ediphini kusaka mazenze. Haleluya. Enjani lezi inkomo ezidishwayo zivuke namazenze Hayibo. Hayibo. Bamemezana we ongisayophungula. Ninkozo nophungula izono. Awuyishiya ngani izono ziyanayo. Iqiniso nje limsweni yophungula. Phela siyayazi leyo language sisuke silalele nje. Uzwe ethi uyophungula. Namhlanje uphume nento eyodwa. Uthi uJesu weStefan. Yabona njengoba sengizohamba manje ngisuke lapha phambi kwakho. Ungabe ungakholwayo. Kodwa ukholwayo. Ngoba wazi ubungozi bokuthi uhambe noNkulunkulu ungakholwa. Asinendaba ukuthi usukhotha iminyaka emingaki. Asinendaba abanye ababali iminyaka. Omunye uzosho ukuthi emfana lento ngayiqala ungakazalwa. Kodwa inako yini ukhona? Noma ngathiwa wayiqala ngakazalwa. Akathi wena ungalali isiwasho singekho. Ugijima uzuba mfishane uhambe uboleka imali zokuthenga intelezi kodwa uthi wakholwa ngakazalwa. Wakholwa yini? Yakusebenzela leyo nto. Angithi usayikweletini manje. Usayikweletini manje. Ngenxa inkomo ezu5 kufika izangoma zikuhlabise uginqo left and right. Ukade kungalungi uthi uyafika kuthiwa hayi khona owasala. Wangangitshela ingane ungaka kwenzi lokho. Ngoba umprofesa khona osele uthola ukuthi inkomo ezu6 kuthiwa yikho yonke lento obuyenza. Ngicela ngamadimoni meseqalile mina emkhuthuza umuntu. Hey, haleluya. Kunemisa ngakufuneka izitezi la zakhiwe kungena imoto ziyashintshana kodwa imali idliwa amadimoni. Abali iminyaka sasebenze 30 years. Uhlelo ukuthenga nje iYaris. Uhlelo ukuthenga iYaris. Iminyaka u30 usenkampanini. Kodwa mathuwa manje inkomo ezu10. Ungamane siyoshaya amaloni ebank. Sizokhuluma iqiniso ngizokusiza. Haleluya. Ngikusevele nemali oyibhubhudla ngento ongayazi. Yabona ngikutshele enye imfihlo. Ngazalwa ekhaya kulungiswa mina. Namanje kusalungiswa. Bazofa bonke laba balungisayo ukuzalwa abanye balungisa. Bayalungisa. Mina ngibonga uJesu wangikhipha lezo zinto. Yebo basilungisela. Haleluya. Imali yami yebank ayiyili ukolungisa into engazazi. Into engazazi zonyiwe bani ibank likhona ngithatha imali ngifaka ebank mayisiningi ngithenga umuzi omkhulu mase nithi siwena. Ngithi nisho njalo nithi bathwele. Nithi ngeke nje avumbuke kanje. Vele ke ngithwele ngendoda enkulu indoda yaphezulu. Haleluya. Indoda yaseKalvari into esafe man. Nkosi. Nje labazalwana abasindisiwe Siyabonga. bathwele bahamba inyanga ebusuku ngoba bakuhluleka ukuseva wena. Usuhamba uthi abantu bathwele. uJesu nje ukufundisa ngisho ukubeka imali ukuthi imali iyabekwa. Imali akuyona yokuhamba ibhubhudlwa. Lento umuntu engqondo esebenzayo kufuneka ingqondo nje uyibuyise ukuthi ngempela bahlulwa yini okhokho kulungisa. Wena ubathi konakele ngoba nakusekukhona wena. Njengoba nje wena imali zakho ziphelela kulento konakale manje ngoba sekukhona wena. Baba. Siyaphuma kuleso sikhathi. Siyabonga. Namhlanje ufuna uphume la kuleli ntela. Siyabonga. Usudecide ukuthi uyakholwa noma ukholwa. Leli iBhayibheli mawuhamba uliphethe. Kholwa yilo uyeke lezinto zakho. Ngiyamthanda Oh, haleluya. nezinto zabantu. Koze kube nini nimanqika. Okusho ukuthi wena umbatlambili lithi iBhayibheli mawubanda mawushisa ungabisivivi. Okusho ukuthi wena mawungakazazi mathi uJesu ngapha yelethu amanzi ngapha yelethu uvaseline hayibo. Yazi abanye mawungangena endlini yabo ungazi ukuthi sekuyena inyanga. Jesus. Fika msabu kuyanuka phu. Sekuyena ugobela. Uyena ngempela ugobela usungafika ngempela iyezi ulasho yena ebehambe butha afake endlini. Hallelujah. Sentshela iqiniso. Glory to Lapho Jesus. leto ilahle lapha emnyango uhambe noJesu.
Thatha yonke lento oyiphethe ezandleni, thatha lento uyayishisa ngoba uJesu unamandla. Ngakho uJesu yedwa zahlatshwa imbuzi, ngaqhubeka ngabhema ihunga, ngagxatshwa, ngaboshwa, ngangena emathende, ngenziwa yonke into, ngaze ngayohlala emgaqweni. Babe ngangikhipha ingane phansi kwebridge, babe ngangiyekisa ingane ukudla emgqomeni, kuze kufike uJesu nje bona bebehlulwa yini. Shuthi vele izahluleka into engekho. Namhlanje ngizothi hamba neteam ewinayo. If you can't beat them, join them. Ngoba ngeke uzobadefeat. Sengiqedile. Mawuzwe kahle enhlizweni yakho Jesus. ukuthi nomfana lento ayikhulumela ibisho kumina. Yebo bengisho kuwena ngeke. Angifuni ukuthi nje ngifuna ukuthi ya bengisho kuwena kungcono ngoba ngazi umuntu. Mawubona nje ukuthi khona oqondene nawe kushuthi okwakho. Buvela uhlelelwe kona namhlanje. Ngoba akubizwanga umfana wendawo. Ukuba umfana wendawo mhlawumbe bebezoke bangiqumbele bengangibingelelisi. Bethi usho kanje ngoba wazi into zasekhaya. Mina ngazi lutho ngihlale enkanyezini. Angina mngani futhi la ngifika kanye ngoSunday ngizokhonza ngihambe ngiye ekhaya. Hallelujah. Today you decide ukuthi ngiyakholwa noma ngikholwa. Kodwa kukhona umngozi lithi iBhayibheli into eyenza abantwana bakwa-Israyeli ukuthi bangafiki eKhenani ukungakholwa kwabo. Wena uzoya nezulwini, amanzi azokufaka ezulwini, ithikithi lizokufaka ezulwini, ngeke ngisakusho okunye kuzokufaka inezulwini. uJesu kuphela indlela neqiniso. Sengiqedile. Ngiyacela ubaba umfundisi uDlamini asukumeze ngaphambili 5 minutes azothandaza. Kodwa nje mina sengiqedile. uNkulunkulu abefisa ngikusho ikona lokho. Egameni likaJesu ngiyacela ubaba eze ngaphambili azothandaza. Hallelujah. Hallelujah. Ngicela sivala amehlo sizothandaza. Sibonge uNkulunkulu, sibonge izwi lona lingamandla kaNkulunkulu. Kuyithuba nesikhathi sakho ukuthi ukuziseshe ukuthi Nkosi le ndlela engihambayo ngithumisaphi. Siyabona kuyahanjwa emhlabeni lemhlanje nasemvuselelweni uhambile umfowethu, hayi ukuthi ngoba unile kodwa isikhathi wena esakhe isikhathi sokufica unjani noNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Inhliziyo iyayitshela iqiniso, noma unembeza uyakutshela iqiniso. Ningathi wena othule ngeke umbone uNkulunkulu. Kodwa bakuyithuba elihle lokuthi ubuyisane noNkulunkulu. Uthi Nkosi, ngangihambela umngcwabo kanti ngizohlangana nawe. Kukhona into engasebenzi, abangani ohamba nabo, omakhelwane ohamba nabo, ngesikhathi sokufa ubizwa wedwa. Ngesikhathi sokuhlangana noNkulunkulu uhlangana wedwa. Athi ngakunika ithuba lokuthi ubuyisane nami, kodwa uzange wangibalekela. Sesiyathandaza ubungasho enhlizweni ukuthi Nkosi ngiyabuyisana na nesimemeza simemeza ukuthi woze esontweni. Kodwa sothi nangu uJesu bengakuhle uhamba unokuthula ukuzwa le njabulo ukuthi Nkosi ngiyasizwa isandla sakho. Amen. Sivala amehlo ozibona ukuthi impela kufanelekile ngibuyisane noNkulunkulu. Cela phakamisa isandla sikhuleke.
Haleluya. Koze kube nini nimanqikanqi kodwa khethani namuhla ukuthi omuphi uNkulunkulu eniyakumkhonza. Haleluya. Cela sivala amehlo, seniyathandaza. Baba uyinkosi